Mina uMagate bafethu. Nezindaba ze disability nokuthi if uzongizwa, it's either umngani wakho noma umakhelwane noma umuntu ohlala kuphi la emhlabeni. Nami ngangade ngihamba ngey'nyawo zami ngiyintwana ngikhula, kodwa yathi impilo isiqalisa iyavuleka, amahle esethi ayavuleka, ngaqaliswa phansi, ngahlaliswa kwi-wheelchair, yabona. Uyakhala ngayo yonke into, ukhale ngokuphuma ungazi ukuthi usazohlangabezana nokuthi first thing ibakhamu uyibuke zonke lezi zinto lokutshelwa. Phela lapha usukutshelwa, hletshelwa, manje usuhleli kwi-wheelchair or mhlawumbe uyiswe e-OT, uyiswe e-OT njalo uyokufundiswa lapho. Manje usuhleli kwi-wheelchair, manje usulimele izandla zakho njengoba ingasasebenzi, ulimale engozini yemoto, mhlawumbe uginqe uwe kade ubhukuda, mhlawumbe uwe kade udlala i-rugby, kade udlalani, washayeka phansi ngekhanda, waceba phansi, yabo. Usengozini yemoto, igenge eningi iyona elimala emqaleni, ingozi yemoto, genge nje eningi ingozi yemoto. Ingakho kwesinye isikhathi njalo uma ubona, uma ngabe kade kunengozi yemoto, ubona umuntu usefakwe lento efakwe la emqaleni, usebanjwe, uyaqondiswa, abantu babamba i-spinal cord, yabo. Lento ekwaphatha yenzeke kumina osothi manje kwakuphuthuma nathi singazi samahlathi, kubanjwe i-spinal cord ukuthi nje asiqonde, bese sifakwe lento ade ngisho ama-weight, base ufike esibhedlela, yabo. Yabona lapha umzimba mhlawumbe masekuhlale noma inyanga noma yini, usuke u-recover, uzwa iy'nhlungu, yabona, iy'nhlungu bafethu, eyeyeyeye, uzwa ezinye iy'nhlungu ongakaze uzizwe, ofanele wazi ukuthi umzimba usuke usuthukile ngalento eyenzakalayo, usuka ama-nerves esefayefile. Mina-ke ngizamile ukuthi kulesi sikhathi seleminyaka emingaka ngiphila, ngoba ugcina usuwathi amaphilisi uyawadla futhi wadle ngathi udla amakinati, yini, iy'nhlungu ongazazi uphila nazo forever, zigcina usuhlala nazo. Umuntu athi ngiyakuthunuka ne kodwa zikhona, kodwa usuphila nazo. Fanele wazi ukuthi uney'nhlungu nje za forever, yezwa, onazo. Mina-ke ngiqeda nge-gym, sebenzise ama-spice lawa ade ngiwasho. Kuningi-ke abakuvezayo-ke ke ama-spice, ngiyawa-prefer instead of ama-antibiotics nalezi zinto eloku zishiwo zama-chemical olo ugxisha emzimbeni, ugxisha emzimbeni. Into eyisidina uyagxisha emzimbeni, awukhiphe emzimbeni. Amaphilisi siyawafaka kuphela, siwakhipha, ayikho into esi-detox-a ngayo ukuthi fanele kuphume amaphilisi emzimbeni, yabo, ngaphandle ukuthi fanele uphuze amanzi kakhulu. Enye into ngisazokufanele ngikhulume ngayo, lento yamanzi nomuntu ohleli wheelchair, yabo, uzothi fanele uphuze amanzi kakhulu. Ngobani? Amaphilisi uyawaphuza one way, yabo, and a strong futhi, ngoba mawusukulwa nalento eyinhlungu. Mina ingakho-ke sengize ngathi no, amaphilisi angiwashaye, kodwa futhi ngibe ngisebenzisa naleli lokhuzana, ngibe ngisebenzisa nalezi iy'mbali, ama-spice lawo, ngoba yinto nje uyithenga kalula ey'ndaweni zama-spice and then uyihlanganise, uyihlanganise, uyiphuze and then uyakwazi ukulala ebusuku, uyakwazi ukulala, uthola ubuthongo, ungavuli ukuthi ushawa yiy'nhlungu. Hey, kuney'nhlungu ey'khona la emnyango, yo, kuney'nhlungu ey'khona la emnyango. Hey, khalisa indoda, yabo. Kodwa uma ngiyisebenzisa lezi zinto lezi, ngiyakwazi-ke ukuthi yazi ikhanda lakho limedane likhohlwe yiy'nhlungu. Hey, kodwa wangawasebenzisa, akusho futhi lokho ubuyele kona uyisebenzise kube ngcono okunokusebenzisa amaphilisi ongawazi ukuthi akhiwa ngani, yabo. So mina ngizokhuluma yonke into engizoyikhuluma, ngoba nakho ngivikela umuntu osuke confused, engazi ukuthi kwenzakalani lento esuke isiyenzekile kuwena, yabo. Kodwa into engaphathi uyazi, uzophila. I-gym yonto ebalulekile, yabona. Ukubaluleka kwe-gym umnyakazisa umzimba, umnyakazisa amamasela wasuke esethule, ukwakhumbuza ukuthi wawukwenza ukuthi, ngoba awukwenzi ngosuku olulodwa, ukwenza iy'nyanga, iminyaka, isikhathi eside, yabo. Yilezo zinto ofathi uyifunde, uzazi ukuthi i-gym ibalulekile ngobani, ikhumbuza amamasela ukuthi akabuye asebenze back. Ukuhlala ungenzi lutho kwakho iy'londa, bese kuyakubulala. Injalo nje, bafethu, sharp.